Emhlanganweni nje wangakini ikhonto waba nesixazululo sayo. No ngiyayibuzela kambe ngeke nawe. Angithi njengamanje wena ufuna ukuthi ngithathe amathemba ami ngiwabeke kuwe. Manje mina ngifuna ukubona ukuthi amathemba ami ngabe ngiwanikeza umuntu ngampela engingamethemba yini. Angixazululela le nkinga. Ungangithemba mfowethu. Yabona inkinga yakho. Wepele. Mosiqiniseko mina kayiwani. Kubuya lapho amaphupho. Uyakuthi kanjani? Lento ihamba kanje wemkhize. Nina madoda niyahlupha ngoba abantu bafike bengithuke phambi kwenu. Uma ubheka amaphosta mothi kadongo ngilandela. Emaphostini ami kuhlezi kunenhlamba. Esuka kubantu abafaka ama-profile akhuzana. Engibaziyo ukuthi abalandeli bakakhuzana. Kuyinamhlanje kutrend indaba yokuthi ngivalelwa ama-accounts befuna umkhankaso kubanjwe live kuthiwa kuba-report ipage lami. Madoda niqhamuke lapho nithi wenzeni nina usiqiniseko yini le niba nosiqiniseko. Kodwa uqiniseko mase ekhulumela ngokwesayidi lakhe. Labo usiqiniseko usayabuza ukuthi wenzeni mina ngenzeni. Mina ngikho nawe mfowethu ngeke futhi ngilwe nawe ngoba no mfowethu nama ngilwe nawe. Phela nje ngiyayibuzela inkinga ilapho ifika ishayise lapho ukuthi nina nivele nifuna ukuzolungisa uqiniseko akalo mhlambe ngilula yini kodwa nivele nina nifuna ukuza kusiqiniseko nizozwa iside lakho ukuthi kwenze njani kube ngazi ukuthi uyo ngazi ukuthi mhlawumbe urock kanti cha yimi engisuke mawusiza ukuthi angikuna njengamanje ngikhuluma indaba yakho nokhuzana njengamanje. Okay, mawusiza mangathi ukhuzani ngiyambuza khuzani ubangani nosiqiniseko ngangamuzwe thini ukhuzani ngayo. Ngabe ukhuzani ngambuza naye yingoba ke wena awuthandi ukuzwa ukuthi ukhuzani uthini ngosiqiniseko. Wena nje futhi ushaye ngazi ukuthi awukazi uzwe. Esho lutho ngosiqiniseko. Ziningabi izinto kunje kuphela ngekho lapho. Kodwa ziningi izinto. Even ngisho emtshotshweni kwefoni yami uye emtshotshweni kwefoni yami uye kodwa wena wazi lutho akenziwa ukhuzani noma yakashiwo ukhuzani ngosiqiniseko. Wona uzoqhamuka ukuthi ayikho into lokhuza ukhuzana wabo ayisho ngosiqiniseko. Ngoba nale believe lona mfowamkhize ukuthi lo mculi ngoba umlalela eredweni mkhulu kabi. Ngeke aze yini usiqiniseko wena kahlathi uyaso8 uyasikhala nje la uyabo uyangalawo kwephela ngakhona. Cha wemvelasi uyazi ukuthi lento ngiyibona ngathi ishayisa kuphi. Ishayisa ekuthini umfowamkhize ulandela wena akalandeli ukhuzani. Yabona ulandela wena ingakho ekwazi ukubona wena mangabe ukhuluma into erongo ngokhuzana engakwazi ukubona ukuthi ukhuzana ukhuluma ukuthini ngawe. Especially sekunabantu vele abalandela wena bangasalandeli abanye abantu noma amaqhawawo noma ini. Futhi bonke lento kancane manje lokungani weqiniseko ukume kancane ume nalobhuti lenithetha naye lapho cha webhuti ungakhushukela ushukela lokho kusho kusiqiniseko kuyiqiniso hayi ngoba mhlambe ukhona ukuthi mhlambe unephutha la khuluma khona wena ungezi ngenhliziyo thatha inhliziyo yakho uyibeke phansi bese mawuqeda ke uzohamba kuyiphakamise uyibeke lapha ya kuphela nje yebo kunjalo ukhuluma nomfowethu esinamavetanyeni uthi ingakahle umfowethu esinama angibuzo mina ngibibhidlela lo ufuna ngokuthi ngoba uzongitshela into engayizwa mina uzongitshela ukuthi kupho kunoqiniso usiqiniseko sengichazelile noma usagcizelela enkulumeni yakhe wena wenzelele enkulumeni yakhe mfowethu Wamkhize
Mkhize. Angithi Khuleka. Hayi woza vote woza. Sengifuna manje-ke lapho kaMkhize ukukuqaphelisisa. Ngifuna manje ukubuyisela emuva. Yabona nje uma ungalandelisisa kahle uzowathola amavidiyo. Ango-2022. U-2022 mangayona u-2023 uqala mhlambe January. Kwelo live wakwenziwa uKhuzani wayesanda khipha yini umqhele nethawula. Lo album leyo engayizwakalisa ukungenami ngayo. Iyabona ngayisola kakhulu ekutheleni engathi ijikile la mhlambe kuculekeni kahle ngathi phela yayingasondele la ebumnandini yabona. Ngezwakalisa lokho ukuthi cha kwangeke akuzwakalanga kahle yabona. Engicabanga ukuthi wena mnewethu i-artist umsebenzi walo kuba owalo mayingalikhiphi yabona uma uselapha e-studio owalo futhi ngokubhenefitha nani owalo but ekugcineni kosuku umsebenzi mase uphumile waye emphakathini sekufanele ukuthi mfoka Mkhize uthenge uma mina ngumdayisi lama iPhones engiwadayisayo awami ngoba la endlini kodwa mase ngiqala ngidayisela wena uma ngikunikeza i-iPhone usuzola mfowethu hayi kodwa le iPhone useke wayiwisa awubheke manje screen sinjani angikho happy ngale iPhone ngisole ngathi i-fake ayifani nalawa manje usunelungelo mfoka Mkhize lokusho ngoba wena usukhuluma ngani ngemali yakho mfowethu imali yakho manje wena usuyi-customer mina ngumdayisi yabona so ekugcineni kosuku mfowethu usune-right yokuba ukuthi ayikho bu-negative yabona esengithola ukuthi ukuthi lento ihlala kanjani kuwena okwakho ukuthi ubheke isibalo wena njenge-artist futhi fake ngaba ama-PR nje kahlahla yenza lento noma ama-PA enza lento yokuthi ucalculate ukuthi hey kodwa ngathi baningi abantu abangagculisekile ngalento hayi okusho ukuthi umfoka Mvelase umbono wakhe ngempela kungenzeka uthole ukuthi uqinisile hayi engathi bancane kodwa abantu abavumelana nalento esho umfoka Mvelase engathi umfoka Mvelase ngathi mhlambe nawe uthathe ngamawala hayi iyafeyila indaba yakhe usho ukuthi lento i-right ngoba abaningi abayithandayo simple as that hayi ukuthi uzowenza ulive uthi hayi unomfowethu balandeli bomculo ofaka inhlabathi eparishini lami nani phela umuntu wangigcatha nabalandeli uye kunenqwaba yamagenge mfoka Mkhize besihlala nawo kanje ko live eyashintshwayo yaphendulwa for ukuthi beyizitha zami ngokwaka TikTok ukuthi bengithuka bethathwa khona la bedume ngenxa baziwa ngenxa abantu bonke abadume ngomaskandi la badume ngenxa yami most yabo more than 70% wabantu bathola bekhuluma beze bekhasha amankemfu la ngomaskandi baziwa ngenxa yami kodwa kuthiwa umuntu wrong nguye umqalo wendlela wayoke lento ukuthi ukhulume ngomaskandi TikTok ngi-wrong mina ba-right Ngiyamqana lo mfowethu uyazazi indaba zakhe so bafowethu bona mfoka Mkhize ekugcineni kosuku niyobona ngiya-understanda bafowethu ngiya-understanda khona